Hi there, Sanbonani Molweni. Welcome to Fix Channel. Fangiha. Please subscribe before the end of the video. If returning, thank you for your love and support. I appreciate you. Uthando Nes'thembu, the wives, Igumbi Lamakhosikazi, coming to SABC 1 or Channel 161 izoqala February 7, if I'm not mistaken. So gonna picture la, and the picture is trending. Mangwabe akekho. Where is Mangwabe? Uyophuza amaphilisi, ufuna ukubona nengane, uneso semsebenzini, or she's busy signing out. Mangwabe busy nama business ideas, lapha emaqaqa. So let me tell you what is happening here, or the purpose of this picture, excluding Mangwabe engekho. Angithi sibonile masibuka Uthando Nes'thembu ukuthi drama queen bekumangwabe, noma ke phela bekhuluma inhliziyo yakhe esho lokho nalokho. So this thing is more of a strategy to bring attention kumakhosikazi ukuthi akekho Mangwabe maybe uqinisile indaba ye divorce. Mangwabe shuthi akekho kule talk show. Mangwabe maybe une beef namakhosikazi, because silobo sizile nje ukuthi kune show ezayo ebizwa Igumbi Lamakhosikazi. Ubaba Mseleku akamfaka Mangwabe. Uyayibona? Kulobo kuvela umamkhulu, uMayeni, uMakhumalo. Upendulo ngala ushuthile izithombe ezinhle, bahle labo mama nje sibashayela ihlombe, bahle bonke. Umpendulo ngala uyashutha noma bakhe, uMacele, uMayeni, uMakhumalo, akekho Mangwabe. Nayi futhi enye picture sesiyayibona manje, uMakhumalo, uMayeni, akekho Mangwabe. So kuzokwenzakalani? Kuzoba nabantu abaningi abazolokhu bebuza ukuthi kanti uphi Mangwabe uyothatha ipicture, Mangwabe uyazidistance kule show, Mangwabe akafuni ukukhuluma, or Mangwabe unenkinga, noma Mangwabe ubhizi uyapheka. So masibaningi sibuza leyo mbuzo kwenzakalani? Bayatrenda Mseleku bayatrenda, kuzolobo bebaningi abantu bethi kanti uphi Mangwabe, nabanye mhlawumbe abangaze benake ukuthi kwenzakalani. Uthando Nes'thembu balandele istory ukuthi kwenzakalani. So masiqala ishow already sibhekile ngamehlo anjani. IsiZulu siyabaleka, sibhekile ngamehlo abomvu ngazo makushiwo njalo. Sesivele sifuna ukubona ukuthi kanti lo Mangwabe ukhona noma akekho. Kanti Mangwabe kade satshela ukuthi uzoba yingxenye yale talk show. But yini ekufanele ukuthi yenzeke before ishow iqala ukuze kudrawe iattention, ukuze iviewership ye show ingashoni phansi? Mawucabanga if kuzo manje siku January towards the end of January, manje sibhizi sikhuluma ngoMangwabe ongekho. Mayiqala uvela ishow wonke umuntu uzofuna ukubona ukuthi kule episode yokuqala uMangwabe uzobe khona yini. So ngizothi nje i-marketing strategy le and iyabasebenzela, because nendaba ka number 5 isiqalele emuva, manje siku season 4 or 5 ikade Uthando Nes'thembu sesibuka. So abantu abaningi balokhu beready ukubona odivorsayo, balokhu beready ukubona ongenayo. Yileyo into leyo. Abanye bathi Mangwabe bengenayo outfit, bekubuhlungu indlebe, ucashe emva kwesitulo, uthatha picture, uyena drama queen, missing in action. This is all about strategy, marketing, to make us talk ngoba siyakhuluma. The more we talk, baningi abantu abazosearch ukuthi kanti obalabo Mseleku Igumbi Lamakhosikazi lithini lethi. Okay, sizoyibuka le Igumbi Lamakhosikazi ukuze sazi ukuthi kwenzakalani. So Igumbi Lamakhosikazi masizwa kuthiwa bazokhuluma ngeenkinga faka umndeni, ingane, inkinga zabantu ehlukahlukene, akufaka abantu abashadile kuphela. Kuyimanje ke nathi siready ukuzobona, but nginethemba ukuthi abazophinda le abayenza ku YouTube, because lokho abakwenza ku YouTube sesiyakwazi already, sesikubukile okunye kwakhona. So le ngicabanga ukuthi izoba more informative, mhlambe ke nabanye abanemibuzo eminingi ila abazophenduleka, because abantu bayabuza ezinye izinto. Nami ngibona ukuthi hayibo phela le DM uMacele uyibuze kuye ngqo, because mina ngenza
ama-reviews for lokhu okuvele ku-TV, okungavelanga ku-TV angikwazi. Omunye I'm sorry, angifuni ukuthi ngifake into angifuni ukusho into ezongifaka ejele. Kunento ekikhulunywa abantu uze nawe uthi hayibo abantu sebenjani kanti abantu abazikhuza. So manje-ke ngichaza uma ngabe akekho kwi-picture i-strategy leso osenzelani ukuthi abantu bekhulume kakhulu nabantu belinde i-show ukuze bazoyibuka Igumbi Lamakhosikazi. No Makhumalo sizwile ukuthi ungena uzoba Real Housewives of Durban nalokho lokho okuhle nobaba Mseleku ubhizi babhizi bonke noma ngabe wenza amabhizinisi amanye uwunesi futhi yekani-ke nini ukuthi konobhululu shiyane indaba kabhululu angithi nabo ukuthi kuyasetshenzwa imisebenzi ikhona amathuba ayavela mase ngifuna-ke nina ukuzofaka okunegative ngamabomu aniboni yini ukuthi bayasebenza phela ababhizi bonke nje amathuba ayavela futhi into enhle ngibona nje ngathi 2021 no2022 ubavumile kaMseleku mase kuba umunye kozethi hey usebenza overtime ulokhuzana wakaMseleku Yey sizoboshwa mina ngaze ngisho-ke leyo nto bengintshela nje ukuthi-ke phumani kulowo mqondo lowo ngoba niyabona ubaba Mseleku uyasebenza uMakhumalo bonke. Thank you so much for your love and support. If you haven't subscribed, please subscribe. I love you and appreciate you. Bye bye.